ubaba wengane yami-ke ebengumuntu ophuzayo, ungumuntu ophuzayo. Every time uhlezi exolisa, uyangishaya, uyaxolisa, uyangishaya, uyaxolisa. Wakushaya wakushiya endlini uqulekile wahamba nefoni. Wabaleka. Athi yazi into engibalekisile lapha endlini ungoba bengisaba. Ukuthi mhlambe ungaba ushonile or wenzakaleni. Okade kwakunemali esasibekile for ukuthi ingane mayifika sibe nemali. Only to found out leyo mali ayikho. Mangibuka kuma pictures kusho ukuthi bebeyikhipha nentombi yakhe ngaleyo mali leyo. Ingane na 14 days. Ubaba wayo uyakushaya uyigonile. Waphunyuka ukushaya wena washaya ingane. Washaya ingane. Ngifuna ukuthi uyibone lento engiyibonile mina. Ngicela ingane ayithathe ahambe nayo. Mawukuthi iyashona iyoshonela kubo okusiswati. Uma wathi ingane ufuna ukuyithatha ngathi mina ngizoyithatha kanjani because ingane ngakabi nalo uthando lwayo.